Kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyithandile igama kupastor nginalo udaba olwamaphupho inake singabheka la kafishane ukuthi asikuveze ukuthi siyakuthokozela kakhulu ukuthi sixoxe nawe ngasonke isikhathi kodwa futhi sikuveze ukuthi moya wami awuthokozi uma abantu besenze WhatsApp ngoba ngazi ukuthi why bengalandeli i-intro ngoba I always say it on my intro ukuthi don't use WhatsApp and it's even written lapha ngizansi kwi-video ukuthi don't or never use WhatsApp or don't know WhatsApp but guys kodwa ke namhlanje sibheka la udaba la samukelo siziba 8635 futhi ke pastor weningi ngiyabulisa igama lami ngokusamukelisiwe wakosiziba ngicela ungichazele nanti iphupho ke ngiphupha ngisenza ucansi ledonke kambe kuchazani lokho so la uphuphe enza ucansi nedonki noma ke nembongolo futhi ubelele nembongolo she was having sex with a donkey nake singakusho kuwuphawu lubi ukulala nesilwane njengoba kuwuphawu lubi nokulala nomuntu esiningi it's even worse ke ngesilwane njengoba kwaNkulunkulu uyalichitha udaba lokulala nesilwane so sizothi thina number 1 uma uphupha la isilwane kuwuphawu lubi uma sikulele lokhu kungasho igadlo noma isigadlo sebulawo noma selumbo elibi lesichitho elizodala into eyisidina futhi elizokulwa mhlawumbe nakho konke okwenzayo elizokulwa mhlawumbe na yonke into eyimpumelelo oyizamayo yayibona singathi thina number 2 uma uphupha futhi isilwane kuwuphawu lubi uma sikulele lungabuye luchazela ukuthi mhlawumbe kunabantu ababi abantu abangalungile abakufisela okubi ongenzeka bafaka into eyisicwacwa ukuze wena ungabi nokuthula ungabi nozinzo ungabi nentuthuko ungabi nenqubekela phambili ungabi nempumelelo ungabi nenjabulo empilweni uLeviticus 18:23 uthi ungalali nesilwane ukuzingcolisa ngaso nowesifazane makangemi phambi kwesilwane ukubalale naso kuyichilo futhi ukulala nesilwane kunokungcola even biblical kunokungcola sokwenzeka kuwe so la futhi busukungcoliswa ufakwa lento eyikungcola ngephupho 3 uma uphupha futhi isilwane kuwuphawu lobumasikilele ngasho ukuthi nje abantu abasuke bedlela umona bakuganisa nethunzi elibi futhi elingcolile isilwane engase ke sibe umlingano wakho oze bese xosha abantu abanentshisekelo nothando ngenxa ukuthi uzobe usunesicwacwa yabona osho lento kungenzeka ifanele belokhu bekuganisa bekushadisa noma bekuganisa nalesi silwane noma naleli thunzi lento eyisilwane esingcolile ukuba sizoba umlingani bese sesixosha ke abantu abasondelene nawe okungenzeka bakukhonzile okungenzeka bayakuthanda ngenxa ukuthi usunesicwacwa Deuteronomy 27:21 uthi makaqalekiswe olala nesilwane bonke abantu bayasho ukuthi amen asivale ke ngokuthi number 4 uma uphupha futhi ulala nesilwane ngaphuka ube uphawu lobumasikilele olungabuye lisho nje ukwela esonweni esibi noma ukwenza okuphambene nomthetho ukuthi kungenzeka uyibonelana nesilwane kanti leti zekhomba ukuthi kunesono esikhulu ozosenza kunokuphambana nomthetho kaNkulunkulu ozobukwenza esikhathini esizayo seduzane uLeviticus 20:15 uthi ke uma umuntu elala nesilwane wobulawa nobulawa nesilwane nesihlabe nesilwane uExodus 22:19 uthi olala nesilwane wobulawa nobulawa so uthi ukulala nesilwane kuyinto vele engavumelekile nengamukelekile neyichilo kakhulu so sibonga kakhulu sithemba ukuthi uNkulunkulu uyongenelela kuwona wonke umuntu othunyelwa ngemimoya emibi noma nje imimoya emibi yezilwane emvakashelayo ebese hisabi namandla phezulu impilo yakhe lo muntu ke siyamthemba uNkulunkulu siyamthemba uJesu Kristu ithi ke igama lakhe alehluleki ngisho lithi ke ngisho imimoya eyalilalela ke leli gama noma kuyalithobela siyabonga kakhulu be blessed Siwe
siweni phansi namadolo sikhuleka kuyo baba siweni phansi namadolo sikhuleka kuyo Jesu siweni phansi